Isigcawu samashumi amabili nesikhombisa sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 3. Yize noma lingakaphumi ilanga, kodwa uzwe egazini ukuthi lolu usuku oluphole kamnandi. Phonsa amehlo emahlathini angaphesheya uthokozele umsindo wamahlokohloko ehle enyuka notshani bokwakhela izidleke zazo. Izihlahla eziningi zembozwe yiqulu lezinyosi ezizondla ngeyimbali maqede zindize ziyiqulu nazo seyiphikelela emgedeni la zifike zondla abancane babo. Lapho osebeni lomfula waseMabheleni ogeleza amanzi akhepha ukuba umhlophe basekuseni phezu kwedwala kuhleli uMaqhawe phambi kwakhe noThabile omphelekezeleyo kwazise ubeqhethile. Sompisi ilungiseni-ke le yangempelasonto ngoba ngiyobe ngifike nazo zonke iy'nsizwa ney'ntombi zangakithi sizokukhehla indloko. Ngethembisa ukuthi nizomemukela kahle umfana wembuzi yokukhehla engizomthumela ngolwesine. Ngiyakwethembisa mkazi, kuzoba njengokufisa kwenhliziyo yakho. Uthabile ekhophoza ebheka phansi. Awuzeke. Ngikubona ngikubhekile nje ukuthi sekulungele ukuyokotiza ngokupheleleyo emgazini. Woza makoti sekulindile. Woza makoti sekulindile. Esukuma uMaqhawe ebamba uThabile ngesandla eshaya isitimu. Woza makoti sekulindile. Oh hey. Emdedela ebuyele yohlala phansi phezu kwalo itshe. Yeka umvundlana udlala. Ngiyaqaphela ukuthi asikho isikhathi esikhethekile kuwe esedlula lesi. Kimina uvela njengosenikele yonke inhliziyo yakhe kusithatheni njengamakhosikazi akho omthetho. Oh, uthini uThabile? Phela uma sikhula sibuka kobaba, sifunde kubo ukuthi umndeni wakhiwa ngowesilisa nowesifazane. Uzale iy'ngane ngaphansi kweso labo bobabili. Nangale kwalokho, mina Thabile umama ngimazi kancane. Ngaleyo ndlela isikhala somuntu wesifazane ozonakekela umuzi wasemgazini sikhulu kakhulu. Ngikubone wafaneleka ukusivala. Ngiyabonga ukuzwa lawo mazwi. Kanti-ke nami sengikwakhile nje ngaphinde ngakwemukela ukuyophelela emgazini. Wena nje okwakho ukungethembisa ukuthi angiyiphonsi kwesinengwenya ngoba maqhawe kuningi esengiyimisele ngokukudela ukuze ngemukele umshado wami nawe njengobizo nesiphetho sami. Oh, khululeka phela ekhulu. Isiqinisekiso sami nje ngizosiqala ngalolu lwesine siya kulona. Ngentambama yakhona ngizothumela ubabekazi wami kanjalo nomalumekazi bezothuka bezothunga inhloko. Nibatotose phela phela. Phela selokhu kwedlula umcimbi wengqibamasondo nje abasawuvala umlomo besho nokusho ukuthi abasakwazi nokulindela usuku olukhulu lomgcagco. Oh pho pho uyabhinca yini mntakwethu uma sewuthandile. Kuyobe kukhetha uketi kugxiza amathe ey'nsizweni eziyaziyo into enhle. Lapho-ke ngiyoke ngigiye ngihaye ingoma ngizungeze isigcawu sonke. Emalawini zinsizwa sawuthi hamawi. Emalawini zinsizwa sawuthi hamawi. Asukume uMaqhawe athathe idumba lakhe alivivise abuke le eflathela uThabile ehuba. Bathi qonelwa ngezinye lenkusa bathi wawuzwa ngobani bathi wawuzwa ngobani iqoma laphi intombita bathi qonyelwa ngezinye lenkosi bathi wawuzwangu kumnyama kwethe bathi wawuzwangu wanyunduma bathi iquma laphi intombita axakeke umaqha uma ethi uyaphenduka eqaphela ukuthi uthabile akasekho kunalokho sekumuma ho sibali ubekwa yini lapha ekuseni luvivo olunjena Ngibeke okukubekile maqhawe. Ngisuke ekhweni lami la ngaphesheya embo. Bengisayokuthi ingoduso yami uzoleka. Oh cha bese kukubuza nje wena Godide ngoba kuyisiko. Asisabingelelananga. Uyaphila kodwa. Cha khona ukuphila ngiyaphila. Yiwo nje kuphela ama umahlenganyuka ke lawo empilo. Kodwa ke phela empilweni sikhwehlela sigwenya. Sikuphuze kumuncu kubaba kunjalo. Oh, iculo lethu sonke lelo. Impilo inamajika abukhali okungathi uma ungaqaphelanga usale kuwona. Inqubo nje uma siqaphele ekuhambeni kwethu amehlo ethu sawaphonsa esiphethweni sendlela yethu. Umaqhawe kunjalo. Ashaya isikhwehlela umazwakhe. Awusho. Ngizwa kuthiwa ubathatha bobabili uThabile noQhamukile. Ngabe yiqiniso? Cha, uzwe kahle Sombezi. Uqinisekile ngalokho. Nanokuthi akekho yini ozolimala ephuka umoya endleleni ngenxa yokuzizwa esebenziseke ngenhloso zomunye. Yize noma ngingasiqondi isisekelo sombuzo wakho Mphemba, kodwa-ke ake ngithi kuwe lokhu kuwuhlelo engizimisele ngalo futhi engizolimela. Ngiyakuzwa mkazi ukuthi sekwenzeka okuningi ngaphambi kokuba umuntu afike la ekhona njengamanje. Kuhle kimi ukuba udadewethu athole umendo acacele la inhliziyo yakhe imholela khona. Kodwa ngiyafisa kwenze lokhu kungekho ngcindezi evela noma ngabe kuphi. Yenaba wande kuleli lengcindezi sibali sami. Cha, angisho ukuthi kukhona ingcindezi ekhona Biyela. Engikushoyo ukuthi ngaphambilini sekuke kwashintshana izandla ezifumbetha amakhubalo ngenhloso yokucindezela abathile ukuba baphelele kubo. Kushintshisana lokho okushiya inhliziyo ebhibhayo namanxeba ophayo kwabanye bethu. Nakulokho bengifisa ukuba lolu hlelo okhuluma ngalo kube ngolumsulwa olungaphelezelwa imizamo yokuthi kamuva iveze amahlazo anjengalawo engicaphunela wona angaphambilini. Athule umazwakhe bese embheke emehlweni. Kanti-ke njengoba ngishilo nje ntanga yamashinga, indoda nendoda inohlelo lwayo. Ngakho ngizocela ukhululeke nje ungethembe ngoba ngiyayazi into engiyenzayo. Kulungile. Ngizokuyeka nje ngesicelo sakho. Kodwa ngifuna wazi Miyela ukuthi uThabile uyeyedwa kwethu. Uyithemba lokugcina kubaba nakumina njengomnewabo. Kuyoba kuhle umphathiso kweqanda ayilo. Hayi, themba mina Ntuli. Kulungile. Ngizoziphoqa. Kodwa uhlale wazi ukuthi ngikubhekile. Ngikuqaphe njengawukhozi. Hayi. Basehlukane sibali. Kusafanele ngidlulele lapha embi. Banjani? Bayaphila? Angeke ngazi ngoba ngingene ngaqondana nebengize kuye. Engingacabanga ukuthi usho yena uma uthi bayaphila. Mana kancane, mana nje kancane. Ungedlula kanjani embo uqhamukile esemgazini? Usho kanjani uma uthi uqhamukile usemgazini? Kanti akazange yini akasalanga ngosuku lombono esontweni eledlule? Akabange esaphendula uMaqhawe. Uthathe induku yakhe wakhwabuzela ngendlela eqonde ngasemva. Enyukele kubo uMazwakhe la ahlangane khona noThabile ogangeni lomuzi ephikelele emfuleni. Dadewethu egudluka endleleni iyabonana futhi. Ngixolise, ngibonile ukuthi ngikuphazamisile ekuseni. Kodwa-ke mhlawumbe kuzosifanele ukuthi uyeke umkhuba wokuma ngaphansi kwezihlahla manje ngoba usibali usekhokhile. Uma niphelezelana akube ukukhipha nenje nje ngoba kwesinye isikhathi uthando uma ludla lubi kuze kuphume ilanga niyithole seniphazamiseka ngale ndlela okwenzeke ngayo. Okay, kuyezakala bhuti. Uthabile eshawa ngamahlonyana. Thabile. Uyamqonda kodwa lo mbhemu. Usho kanjani mnewethu? Ngisho ukuthi amehlo avuleke ngokwanele ukuqonda ozifaka khona nokuthi usungakwazi ukuyocacela kubo. Ngicabanga kanjalo Ntuli. Uthabile ekhophoza ebheka phansi. Thabile. Udadewethu oyigazi nethambo lenyama yami. Yize noma ngingekuthathele inqumo, kodwa kuyafuneka ngikukhalime ey'mweni ezingaba ingozi kuwena. Ngiyafuna uqaphele lo mendo wakho. Kukhona engingakuzwa kahle ngawo. Khona into ethi kimi kuningi okuhle okudelayo. Uncamela lokho wena inhliziyo yakho esenikuhlelile. Ngakho ngifisa wazi ukuthi ngiyakweseka. Ngimnawe nokuthi thina njengomndeni siyoya noma ikuphi la wena osikhomba khona. Kodwa qinisekisa dadewethu ukuthi ayikho inyoka kulolu uju lwey'nyosi osulubonile. Empeleni nje nami bhuti ngikulowo mthandazo ukuthi ngingabulawa inhliziyo ngisi. Ubuza kwenu uqhamukile. Athule uThabile. Aphinde abuze futhi umazwakhe. Ah, angimazi. Dadewethu, ngikubona ngikubhekile nje ukuthi uyayingabaza yonke lento yakho nomaqhawe. Ngifuna ukuthi kuweke dadewethu. Abanye abantu abeze bengabona uma endleleni abahamba kuyo kuqaqela igolide namakha egugu. Baye baqhubeke bahambe bekhala bethi indlela inzima kanti abaqondi ukuthi behlulwa ukuqonda inani legolide eliqaqele ematsheni ale ndlela abahamba ngayo. IsiZulu asitolikwa-ke mntakamama. Hamba uye kwanhliziyo ngizi. Kodwa ngifisa sengazi ukuthi ngabe bengakuboleka amehlo ami ngikuphe nenhlakanipho yami. Ubusuke wambona uZolile? Yebo, sengike ngambona bhuti. Kukhona akunikeza khona akuthengele khona eThekwini njengoba wayelokhu hamba nje. Umazwi akhe emamatheka kancane. Yebo, kukhona. Wakunikeza nemiyalezo yakho yonke obekufanele uyithole. Yebo bhuti. Hamba-ke uninge ngamagama engiwakhulume kuwena.